Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Makhumalo Mseleku, Thobile, nje ukusupporta nokweseka umyeni wakhe kufana nokuphefumula. Nibonile ke intro sizokwenza kusasa ngenxa ka Eskom. Ngizothi ngiyaqala ukukhuluma ngivele kudume generator so asishiye nje ya episode 1. Ngithi mina uThobile wrong lento ayenzayo uyisejwayeleke futhi ukuthi nje lapha yakamseleku uye kuphela okufanele ukuthi eswenke edlule bonke manje ke asakwazi ukuthi ke lapho sizoqhathanisa ngoba uThobile uvele yena aswenke kakhulu. Hayibo uThobile wazwamuhle yazamfanela into. Ngithandile-ke futhi ne-intro. Nina nithini? Engathi season 6 uza ngamalangabi. Yey, kodwa saze sathakathwa sibancane. Anisoli ngathi khona abayenzile. Phela manje bese sihlele ngathi silinda unyuye. Uyabo manje sihlele ngilinda unyuye kuzoba mnandi senilobu nikhipha inyama senilindile. Mina njalo ke bengilinde nina ukuthi nibone episode yokuqala. Hayi ke bazalwane, ayikho into engizoyisho ngithi nje muhle uMakhumalo. Kwaze kwamfanela wamuhle uMakhumalo. Hayibo waze wacwebeza uMakhumalo wakhazimula. Sisazohleba-ke sesiyohleba kusasa. Engathi nje futhi lo season 6 silethwe uMakhumalo ngoba siyazi ukuthi kunomembers esiwulindile kade. Sesayine ney'ngubo zethu silinda umembers kaMakhumalo. Kade phela sayigcina imicimbi. Manje nje la kaMakhumalo sizobe si-ready. Umembers sizolilizela ukikizela. Hayi mina ngisho lutho. Futhi ungadinwa yimi. Ama-video ami ungawathathi serious amanye afana njengalawo Uthando Nes'thembu. Ngifuna ukuyikhulumela nje wamuhle uMakhumalo. Yilento engizonitshela yona ukuthi phela akakanikeze ithuba abanye omama lapha eMseleku lapha kaMseleku. Iyo-ke futhi lento efaka umona. Yabo mase uhlela uswenka kakhulu. Hayi phela ngeke bekwazi ukuhleka abanye omama mozo njalo makuthi ithuba lokuyaswenka uvele uqhamuke wena ubashaya amakhanda njalo nje. Hayi uyayenza ke into wrong uMakhumalo uyaswenka. Wazwa muhle uMakhumalo. Bengizonitshela lokho nje. Futhi uyakhazimula umashobane. Sengifisa ukwazi ukuthi labo anti laba abanye baku-social media banomona bathini. Mina ngiyayidlalela. Nani niye ukubuka ishow ngey'nhliziyo. Bukelani ishow ukuthi ni-enjoy kube mnandi. Masihleba ngomunye sihleba ngomunye siyadlula kanjalo. Hayi wena ukuthi ungene ngenhliziyo. No. Ngiyabonga isupport bafethu, ngiyabonga bodadewethu bobhuti, ngiyabonga anqedi. Bengizomchomela nje ukuthi wazwa muhle uMakhumalo. Futhi mina episode 1 ngoqedile ngihlushwa ugesi nje. I-generator iduma kabi so mangikhuluma kodwa i-generator ngizogcina senithi hawu akasihloniphi. Uyabo ngoba phela nina nibuye nibe njalo. Bye.